Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lelo hlelo igama lami nginguSembiso ngwakandlozi ngicela amaqala uvashele channel cof subscribe ukuthi usubuye kwesibili kuleli khasi ngikubingelele futhi ngikwamukele kulelo hlelo Wembukele kumbhedelo wesilisa sesithombeni ngesikhathi amalungu omphakathi exoxa naye bembuza ukuthi ukwenza ngagunya lini ngoba ehamba eqothula izintambo zabantu zikagesi Lesi sigebengu besinesikhathi sonke njengoba umphakathi ngesikhathi umbuzo ukuthi wenzani kuthiwa ubevelethu uyazilungisa ngoba usebenza kwaEscom Amalungu omphakathi ahamba azibonela ukuthi cha iselo uqobulalo leli Amalungu omphakathi bese emyalela lo msolo kubehle esitebhisini ukuze bezoxoxa naye Lo mlisa walile ukwehla amalungu omphakathi kuze kwaphoqeleka ukuba bephushe isitebhisi wayothakazeka phansi ebese bemngenelela ngenduku Kubuka ukuthi lo msolo ubehamba ngemoto yohlobo lwe1400 amaphoyisa afike endaweni yesigameko umphakathi ubungasabona Mbukeli bekuyizona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora ngizocela ube kuvo lakho kwi comment section mayelana nalolu daba ngizokubona kwenye video elandelayo usale kahle